Hello, what's good YouTube? It's your boy Spay, aka Blue Beats. We're back again with another video. Brother, Yo, bro, how's it? I'm Banjan, man. I was praying faith. Yeah, I'm fit. Hi. Who I come through? I'm a bang busy on Capra. Oh, God. Yeah, I'm shut up, my brother. Away. Yeah, I'm fitting them. I'm a cushion jumble and jump through Buza and a program. Sure. I'm doing children, and I'll put it. Yeah. What Kabang, I'm fit too. Kwenzakalani after Sophie ngokabanga nje wena Ngizakala after Sophie. Showcase phela bashiye Zuluwini. Ezulwini Yeah, phela basho njalo futhi abaziyo futhi abasebebadala kunami yabo. Cabanga ukuthi khona izulu. Yeah, showcase likhona izulu mfethu. Ngoba phela sisontele mfethu izulu. Ngoba phela sisontele ukuthi sezulwini singayile kahele mfethu ayibona leyo nto leyo. Hayi ngiyakuzwa mama. Yeah, mfethu. Into valid leyo short. Ngiyazwakala lokho kusho. Yeah, mfethu iva. Manje ngaba udume ngani wena vele? Cha mfethu angidume ngalutho bro wami yabo. Ukuthi nje mfethu mina ngithi uthandela skater yabo, skateboarding. Oh yeah. Yeah, yini nje into engiyithandayo mfethu. Akukho okuningi mfethu, akukho ngathi ngidume ngakho mfethu ngoba ngilona neseleb. Ngikubona ngiyiseleb mfethu ngabe ngiyakutshela ukuthi ngidume. Ngabe nawe mhlawumbe mfethu uyangazi, ngaba ungibuze imibuzo njengamanje. Showcase. Yeah mfethu. Manje ngaba luphi usuku ongasoze nje walikhohle empilweni yakho ukuthi uyabona namhlanje nje lolu suku lolu. Hey mfethu, olukusuku mfethu kunengingane wena mfethu yabo. Kahlale eWhitezira wena mfethu. So manje busy lale ngane sajona wena mfethu wena. Yenza lokukhonkotha izinja nje la yabo. Hawu mfethu athi uvele uqhamuthusha umlungu wakhona lapho uvulekisa. Nayi ngathi gijima mfethu gijisa ikhona isihlahla mfethu eyingakuphelanga elahwe egazi. Hayi olunye lusu mfethu engeke ngikhohle yana bra. Kwakusuku olukhulu. Yeah, so olukhulu mfethu. Sure. Yabo. Baziningi phela izinto ezinkulu. Kubudloliyana mfethu kwaku epic kakhulu egazi. So base bakuchithela nibonke abamanje. Hey mfethu wegazi life mfethu yabo kodwa phela ingane ayingatsheli ukuthi ngiyabona wena lapha egaqhutshwana mfethu ayingane lo ngiyibuza uthe wena ukuphi ngane ngitshela ukuthi angisela no auntie ithi hayi alright mfethu kanti ngisho lapho ngiyayibuka wena mfethu wena yabo Ulive cha yona ya ngiyayibuka mfethu ingane mfethu ngihamba nomjitha wami makuthi angiyana umjitha obhiyozayo wena yabo sure so manje umjitha wami nje mfethu relax ithi hayi nothi ngiyifonela mfethu ifoni mfethu ayiring mfethu ngani ngisilent kanjani yabo fika lapha kwesami ngifonele ngani awubuki ubunobani hayibo bengino auntie nje ngithi u-auntie wakhe leli soka lakho buhamba nalo hayibo hayi ngiyaxola idatha hayi alright mfethu anginastory ukuthi angidlisile vele ngokushaya amathekeni mfethu yabo showcase hayi into enhle ke futhi leyo ngashaya amathekeni manje mfethu nami phela ngabe ngiyishimane mfethu ngathi ngishaya ithekeni emimangaka bra wami umshela into yakhe mfethu sure mfethu yabo ngoyenzi yonke bra yeah bra manje uyabonisa kanjani abafethu nje ngabapha yiphi advice abafethu ngentombi nje lezi echithayo nani yeah mfethu advice ukuze bengachithelwa nabekugcineni hayi no asikhohle bochithelana mfethu emajitha umatheketi bethi ngawaphi imali bafethu Imali imali. Hey mfethu, ukuchithela mfethu noma ubuphi imali mfethu umuntu mfethu athi uthengela mfethu elinye isoka lakhe mfethu izinto ezimnandi. Ngemali yakho bro. Sure. Mhlawumbe mfethu ungasuka kukhipha uhamba naye mfethu hayi ngisithanda sami asibingelela sithi ukuthenga phela okuncane yabo. Sure. Phathele nje okuncane mfethu hayi uthi umuntu ngemali. Uzohamba othengele ezinye izinja la ngapha sicela umuntu mathi ilotuzane fana. Manje mnganami usho ungajola nomuntu omdala kunathi nje mhlawumbe ushuga mama uyibless yakublessa. Cha ngikona ngeke ngimiyeke impela abafethu abaningi vele bayabafuna futhi oshuga mama phela mina ngizothi ngimiyekelani showcase ngiyazi uzobe ngiqinisa nasekhokhweni bavele bakwi-demand oshuga mama vele showcase vele bakwi-demand mfethu yabo so mfethu vele ngeke ngize ngimiyeke yabo ukuthi nje mengeke futhi ngiqine mfethu efuna nokuvela nasekhaya ngoba udodi loyo yabo kufanele understand ukuthi nomuntu wami mfethu straight mina nasi atshontsha yebo leyo nto ya mangathiwa nje ngabami uthola nje 1 billion ungenza nje empilweni ongayenza nje empilweni mfethu bra wami kuningi mfethu firstly nje mfethu ngizakhela imansion guys yabo lapha kwesambi ngishaje ngemansion phela mfethu after that sengisika mfethu noma imoto yami mfethu ungawenzelani umphakathi ama savings ungawenzelani nje umphakathi ngale 1 billion umphakathi walapha mfethu esigodlweni mfethu ngavele ngushaye nje mfethu ngolonto ngeyitiyeli kwano gravel abona magi betiyela kube ngani mase yini umeya sure kwami sengiyimeya itiyela ngivale emlonyeni sengiqedile mfethu yabo sure nje mangathi uba uhulumeni nje like uba upresident
ungenzani into ongayishintsha ngomzansi ngomzansi oyenza nje la eSouth Africa ukuze nje iSouth Africa ibe right Eh. ke sayidi lakho nje iSouth Africa ibe nje iSouth Africa right oyithandayo kufanele kubuye isigwebo sentambo firstly Ah. sicine wonke labaphara lawa khona lawo yabo Sure, after sure, that okay. sengibusisa mfethu omaka Enzo mfethu bese ngibashaka mfethu mhlawumbe ngoma 5k mfethu imali Hayi, yegrant imali engaka? ya ngiyabazama mfethu yize vele ngisazobaleka ngidlela imali esayidini oh hayi ukuthi uze ngento cha ozosiza mfethu iSouth cha Africa ngizosenzela phela Uzodlela imali. ngizobenza mfethu ngizobenzela izidingo zabo yabo then the rest mfethu ayengeke phela fanele ngene ekhukhwini nami ke ngiyibheke la mfethu njengomjitha yibona leyo nto hayi shuthi yabona ukuthi ke i-economy yethu isazoba fucked up isikhathi eside South Africa yabona noma ingafaked up mfethu nami sithola i-income mfethu angina-story yabo sure bafethu hamba kanjani bafethu anisithi word of the day bafethu word of the day bafethu word of the day bafethu yazivayo happy